abanefunga amadoda abanefunga avuhazela athi shembe elivangeli olishumayelayo olithathaphi athothatha incwadi etestamente bayithatha bayivula bese baphuma ophile ezulwini athi nabasemnandi namhlanje futhi uyazi inhlanzeko yasekhulu umbani futhi nasikhula ngohulumeni sike isifaka lapho sibonayo ukuthi kuyenzani kwenzeni embalweni ngalokhu ezohulumeni esolekana nezangabongisho njengoba sizokwenza abasabenzi bonke abalula lelizwe akhethi inhlangothi kebonke lawo ama-South African senzela ukuthi lesi isikhathi lemoya eyasala ngalentuthuko ukuze ilasinisele yona iningi yando sizeyibonisa leyando wohlelo lesiwelo kumabaya noma ubani-ke owayesekela isitolo sakhe nalabo abanye abasha ababayilotha ngokuba khona inkinga lomhlabeni abasha ababayilotha nabo umoya wethu ukusinyama ngicela intofolo yabo iluke iyenzibaliyami iyothi abanikazi babo bebefika la bavulelwe bathandaze abadala